akekho umuntu ongenalo iphutha endalikho isoko engenasici salo futhi ube lento siyilungise ngendlela hayi ukuthi usuke uhambe uyojola nabafana abancane hayi ukuthi uvedana ungibize ngeqhutanga noma ngikikile igakini yini angazi ngempela angazi fanele lento kufuthi bese silungisile kahle njengabantu abadala kodwa wena ubhizi buka kumanje uphushuzela ngeblue imini yonke kodwa umfazi womuntu siphi isimilo kuwena ngempela buphu wena obula viven loyana come on man vi mandla nawe phela masulokhu ngikhonkosa kangaka lokhu uyakhonkosa phela uyakhonkosa ngihawu khuluma kahle nami hawu lokhu ngikhonkosa all right okay yiphi indlela ofuna silungise ngayo lento yami